Mina nginamastelo Chandi batekwana hasta la vista ethandra sanibonani KwaZulu-Natali sanibonani eKokstad. Namhlanje ke sihambile ngempela ke ngiyayibona nezintaba zokhahlamba mangila endaweni yase Kokstad uthi ayikude kakhulu ingakho ke uwezwa namakhaza ukuthi ke hayi ashoshela phansi impela. Sihambile ke namhlanje sila eKokstad soyithola kuDaba uthingani sila eKokstad. Ngena kahle kakhulu ukuthi intokozo maphisa SA kwi Facebook page noma ungene kwi Facebook page yoMnyango ufisele iklinik noma ngabe isibhedlela noma yipi institution othe uyaya kuyona yakuphatha kahle. Ngiyazi ke bakhona abanye abaye bekhale bethande ukukhalaza. Namhlanje ke masuke sila siwe singabeki ukukhalaza kakhulu sisuke sibeka lokhu okuhle okwenziwe sincome sithi mncome esaphila umncome esaphila umsebenzi okuphathe kahle. Kodwa mawumuntu osukufisa ukukhala ikhona ke indlela zokukhalaza unga inbox akuyona iFacebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health ungeneke lapho ukubeke konke ukukhala kwakho osukufisa kunabantu kuyithimba elibekwe lapha elisebenzayo uDaba noma ungene lapha ya kubika sikusize okuyi app yoMnyango ekubikwa khona zonke inkinga osukubhekene nazo kanti futhi nakhona ke sibhedlela na kwi institution uyakwazi uma unenkinga kunezinombolo zePRO nezomphathi wesibhedlela uCEO kanye no district director zibekiwe lapha izinombolo ukuze umshayele semtham basho njalo kwenye indawo bathi semtham umshayele semtham umphathi wesibhedlela kanye no PRO noma udistrict director mawubona ukuthi unayo inkinga. Sithathe lesikhathi ke singachithi isikhathi simbingelele dokotela sawubona. Asibingelele maphisa, sibingelele kubalaleli, sibingelele kubabukeli, sibingelele kudokotela, sibingelele nakubo bonke abakhona. Awuke siyabonga niyayizwela ke inhloko yoMnyango ukhona ke nodokotela wethu esihamba naye namhlanje ozosithintela ngoba siyazi phela ke kulenyanga inyanga la sisuke sibuka khona into nje yonke into ethinta amehlo eye awareness month uzosithintela kudokotela wethu Molefe sawubona dokotela sisabingelela nje. Sanibonani ngiyabingelela Mr Maphisa ngiyabingelela bonke abalaleli nomphathi. Absolutely. Hayi ke niyayizwela ke nani kusazoba mnandi sizoyithola yonke into. Dokotela sithola sila eKokstad indawo enhle engiyithanda ngalendlela ingaphansi ke district lethu iHarry Gwala. Ngiyabona ke la kuphilo kwamnandi kodwa kumakhaza indawo enamakhaza kanti nangevike edlule besigcwele wonke umhlaba lo usazosithatha usibeke kodwa la sizokwenzani namhlanje la eKokstad. Namhlanje maphisa size eKokstad ngoba kunohlelo okuthiwa iTB Caucus. TB Caucus. iTB Caucus uhlelo oluthathwe amazwe. Okay. Ikakhulukazi ubuholi noma osopolitiki bamazwe. La kuthiwa khona iTB isifo esilashwayo esilaphekayo. Kodwa iyabonakala inkinga ethi ngenxa yokungaparticipate kwama communities ngenxa yokubekwa kwe-TB engazathi isifo nje kuphela ekufanele sinakekelwe uMnyango wezeMpilo ayilapheki kahle wasithatha isinqumo kwesekuthi akube khona ama-caucus ama-parliamentarians indlela noma iqhaza azolibamba ukuqinisekisa ukuthi iTB iyalapheka okokuqala abantu abane-TB bayasupporteka laba abangenayo iTB nabo bayasupporteka kodwa bayavikela ukuthi bangayitholi bese kuba ukuthi umphakathi nje wonke emazweni wonke kuyakhulunywa nawo nge-TB ukuthi yini abangayenza ukuze iTB le igcine inqotshiwe. Ngakho ke namhlanje bekuzolontshwa iTB Caucus yase province of KwaZulu-Natal ebekwenziwa ke usomloma umama uNontembeko Boys kuhambisana namanye amalunga ke eParliament la KwaZulu-Natal. Inhloso ke ukuthi kulontshwe le TB Caucus in KwaZulu-Natal bese emva kwaloko kuqalwa ke manje umsebenzi ozothi ilungiswa kanjani indaba ye-TB sesibambisene sonke manje uMnyango wezeMpilo uleader la emaphilisini nakwezinye izinto ezihambisana nokwezempilo kodwa la emphakathini ubuholi bube leader ke nawo mhlambe ngoba uphuma ngaphakathi ngibonile futhi kwaba nenkulumo nawo ubuyithula khona ngaphakathi yini ebhungwayo lapha ngaphakathi njengamanje ebesikubheka ngaphakathi maphiso kokuqala besibheka ukuthi KwaZulu-Natal iTB indaba ibukeke ngathi iyasehlula ukuyelapha sibheka futhi ukuthi ikhona kakhulukazi kuziphi indawo
ngizokwenza umzekelo uma ubhekisisa mibili imigwaqo emkhulu kwaZulu-Natali le kuthiwa N3 no N2 uma ubhekisisa uzothola ukuthi amadolobha noma ama-districts amaningi TB ephezulu yila madolobha ahambisanayo nayo lele mgwaqo eThekwini nje iyalida ngeTB bese emva kwaloko kube umgungundlovu kube ugu kube iKing Cetshwayo emva kwaloko ilandelwe iLembe uthi uma usubheka ubhekisisa uthola ukuthi umzinyathi incane iTB ekhona okusho ukuthi iTB ayahambisana ne-congestion abantu labe baningi khona iyahambisana futhi nokuthi abanye abantu ba-mobile ngale ndlela nokuziphatha ke zonke lezo zinto ziyabhungwa ukuthi zilungiswa kanjani ukusuka manje khambisane kuye phambili kukhona ke maphisa ngaphandle kukahulumeni namanye ama-stakeholders ama-NGO esisebenzisana nawo ekulapheni iTB ekulapheni HIV nezinye izifo nabo kuzo-check ukuthi iqhaza abangalibamba yiliphi bese siqhubeka ke nokulwa nazo zonke izifo TB, HIV nazo zonke ezinye ezikhona ezihlupha abantu. Into ke ethinta iTB manilandelela esifundazweni isithini mhlambe ngoba ngiyazi ukuthi ukwayipresenter mhlambe into ekhulumisa ke yona iTB uqobolayo. Ithini iTB? Sebemile abantu ukuhamba ngayo kwenzakalani? Maphisa abantu basahamba ngeTB eprovinsini yaKwaZulu-Natal angiqale ngikhulume ngezinto ezimbili engizozichaza nje kancane kukhona into ekuthiwa i-incidence okusho ukuthi izinga lokuthi abantu bathole ukuthi bahaqwe iTB KwaZulu-Natal sithola ukuthi ebantwini abawu-100,000 abantu abawu-372 bahlale behaqwa iTB lokho kubukeka kungcono ngoba kusho ukuthi uma uqhathanisa ne-incidence ezwenikazi lonke iSouth Africa kuyabonakala ukuthi le incidence eSouth Africa khona ingaphezulu kwa-600 in 100,000 people okusho ukuthi thina silo kodwa sisenayo le nkinga okwesibili sisenayo inkinga ethi abantu bayatheleleka nge-TB kodwa uma usufuna manje ukubathola ubelaphe ubalaphela iTB akulula ukubathola lokho kwenza ukuthi sidinge ukuthi sikhuphule izinga lokubatrace abantu sesibatraceile sibalinke to i-treatment sesibalinkile to i-treatment sibamonithe manje ukuthi bayidla i-treatment at the same time ngesikhathi ke uShabalala zula engadli treatment uhamba ayohlala nomaphisi athelela umaphisi treatment okusho ukuthi sisenayo inkinga yeTB kwaZulu-Natal into ke yalabantu abagcina be default ningathini umlayezo manje enudlilisa kulabantu ngempela ogcina eyiya ngoba i6 months mangaphosisi 6 months nje uwadle kahle amaphilisi igcine iphela emzimbeni but ungathini umlayezo enudlilisa kulabagcina be default nakuwo ke lo 6 months maphisa siqale sihlukanise iTB sisebenzise iclassification ebuka ama-type of TB kukhona iTB esithi u-drug sensitive TB noma u-drug susceptible TB yile oyishoyo umuntu ayidla i-treatment yakhona for 6 months and futhi uma usaqala iy'nyanga ey'mbili zokuqala maningana amaphilisi akhona kodwa kule y'nyanga eziwu-4 ayancipha kukhona-ke enye esithi u-drug resistant TB leyo isho ukuthi kulama drugs noma kulama philisi awuqala akuleya ukuthi ku-drug susceptible awu-2 akhona awasebenzi kube yesithathu esithi extreme drug resistant noma u-extensive drug resistant leyo ithi umuntu usuke ene-TB resistant to ama-drugs angaphezulu kwamabili lezi ke inhlobo ezimbili ezithi drug resistant multiple drug resistant no extreme drug resistant isho ukuthi uzodla amaphilisi okungenani izinyanga eziwu9 noma ngaphezulu kodwa ikhona lo hlelo esesiqalile oluthi akhona amaphilisi okwazi ukwadla abembalwa futhi wadli izinyanga nje eziyisithupha futhi ukwazi ukulapheka yingakho ke sithi abantu okokuqala umke wakhwehlela umuke wazithola usujuluka ebusuku umuke wayithola iappetite yakho ingaseyinhle awufika ucheck ukuthi kwenzeka kanjani akuyona iTB ungazulinde iqali bisiyakugulisa ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kukhona nje lama symptoms amancane kanti yona lesiqalile manje inhloko usubala konke lokho kungixaka kulezi insuku ebusuku ngoba phela nakho lokukhwehlela kukhonyana noma kubuye kubaleke nakho lokujuluka la ebusuku angazi phela noma ingubo ifudumele engilala ngazo
ne-electric blanket kodwa ke ngiyajuluka futhi angithi ke Maphisa wajuluka uzuconse uzusikhumula iskiphu ubona ukuthi hayi usungafaka ivome lapho ufaka ekomishini kodwa hayi leli ukuze na ubona ukuthi kuyaphuzeka yini uyabona ukuthi inkinga ke la uma lokukhwehlela kulokuqhubeka kuphele nje amasonto amabili kuloku kumile nje ufuthi appetite ubona ukuthi iya ngokuya yehla nomzimba nawo futhi kodwa wena ngicabanga ukuthi uwehliswe ilo yabona ngesikhathi uphakamisa inyama kwase kwehla umzimba akona iTB lo wayishanyela ilo wayishanyela ekolopha lapha ayikhaya impela wayengixanile uyangena ke uSibo waselenge uthi ngicela ukumbonga esaphila ngithi enkosi danko ngiyabonga angilazi leli nesi lisebenza lapha ya eUKZN Howard College liwumxhosa hayi inesandla esisoft nayiya intokazi makuza ezigulini zayo lo liya uthando alufumaneke nakulo ayingebambisene naye aphile umntana abantu uthi akalitholi ngisho kumama wasekhaya uthanda alithola kunesi hey bakwethu zinhle indaba ngehle ngejubane ngemakamsamke usamke makasamke uthi shame mina ngibonga nje unesi wase PRO noma ePro Newcastle 2022 Newcastle Hospital awuzwa ke uthi ke hayi wangisiza ngasinda esizeni udokotela esenge bukhele kodwa nje wathi hey woza uzoteta nali neka bakithi uyasibeka istory sidanyana nje kodwa uthi bamsiza kakhulu benodokotela khona lapha ya eNewcastle unkani zabantu khethi uthi enkosi danko ngiyabonga ku Sister Mthembu odark omfishane osebenza eclinic kaMasipala empangeni wake wangiphatha kahle ngifike khona from Khoza eDMV ekhaya kukwasanguye akuthi yezwa ukuthi bakhona abantu abenza kahle indilokho esigqugquzela ukuthi abantu bakithi nina enisebenza lapha ekhungweni musu uba wedwa ube izambane elibolile kugxekwe wonke umuntu ngenxa yakho nawe ukuvele kulaba ababhalwa kanje kubhalwe kahle ngawe bakhona kodwa abenza kahle khona la eMnyango wezeMpilo niyazi ukuthi uhulumeni uphumile sibonile kunezimbizo enye ka premier kade lapha ya eHarry kade khona la eHarry Gwala district sabona uOSS umthatha ngesonto ni lapha eZululand iziphi izinto abantu bakaZulu-Natali abayiphakamisa manje suke nihlangene lapho Maphisa okokuqala siqale ngeHarry Gwala eHarry Gwala kwakuyimbizo kaPremier la ayeyobheka khona eyokhuluma futhi nomphakathi wakhona ngeinkinga ezake zafeka eofisini likaPremier eziphathelene necrime kule ndawo kwase kuphinde kubhekwa ke nokunye ukuhlupheka okuba khona endaweni ingakho emisibaye indaweni eziningi ezahlukene babheka ukuthi inkinga ezikhona emphakathini iziphi yavela ke into yokuthi ikhona into yama drugs eveza ikhanda engathi iyanyuka ikhona into ka mental health nayo ethi iyanyuka but kukhona futhi nokuganga okukhona egengene encane okuthi uma kulandeleleka abanye bathi bagangiswa ukuthi abanawo umsebenzi okuvela ke ukuthi enye inkinga ekhona ukuthi abantu abayithola imisebenzi kwabe sekuvezwa ukuthi uhulumeni useyivezile into ethi siyathesha waya usiyathesha waya uhlelo la uhulumeni athi khona ama-graduates nabanye abangewona ama-graduates aba-applyela ama-position athile ase-advertisiwe vele akusho ke Maphisa ukuthi wonke umuntu uzothathwa kodwa uhulumeni wenza ngokusemandleni ukuthi abantu bawuthola umsebenzi bakwazi ukuzimela okunye kwagqugquzelwa yiko njalo ukuthi one home one garden lapho kwakukhulunywa ngako akwenzeke okunye kwavela ukuthi intsha iziyoganga nje ngoba ingenazo izinkundla zokudlala ingenazo futhi izinto zokudlala ingakho uhulumeni wabe usubanika amajezi okudlala isoccer amajezi okudlala inetball abanye njalo banikwa izinsiza zokuthi bahambe bakwazi ukuyolima kodwa ikakhulukazi ngokuqoqa le information bese kuthiwa yini edingekayo yiloko kwakwenzeka ke eHarry Gwala uma siya kwaNongoma kwakuyobhekwa uyakhumbula kwalonjwa uhlelo olubizwa ngeoperation Sukumasakhe okuuhlelo nalo oluthi emphakathini izinkinga azisolvwe emphakathini iwona umphakathi nobuholi bomphakathi kodwa ube ulidwa iOffice of the Premier namanye ka ama-MECs sagcwala ke khona nakhona sabheka ngabuya nekhabishi nje uyabona wabona ukuthi likhishwe omama nje abathathu nobaba oyedwa hawu bakini abesabanye ke okwangiphatha kabi kwaba ukuthi
njoba ngithi omama intsha yayingekho kodwa savumelana ukuthi intsha yakithi ayikubheka ukuthi njengamanje uma ingawuthola umsebenzi yini engayenza ukuze ikwazi ukuziphilisa ngoba ukuziphilisa kusho ukuthi kufanele uziyoqashwa bakhona abantu abangakaze bambone umlungu mawuthi kuye okonje umbombo womlungu unjani akazi kodwa uyakwazi ukuziphilisa uyakwazi ukuzenzela ukudla uyakwazi futhi nokondla abantwana aphila nako into ke sasiyoyiqhuquzela nakhona kodwa sithatha neyinkinga abantu abathi babe nazo ezinye zazo ke zifaka ukuthi amanzi awekho kahle okuyinkinga ehambisana neclimate change kukhona nabakhala ngogesi nabanye ke sibone ukuthi sibasiza kulungiswa kanjani cha nami phela ngasafika lapha koNongoma besisendaweni ekuthiwa isenkukhwini uyabona ke indawo lapha sizetha ngamagama ezilwane ngoba khona inyokeni khona enkukhwini khona kombuzi impela ngayithanda ke nyama clinic lapha na dokotela la esabona khona banespinashi lapha banayo yonke into ngaphakathi eclinic and iclinic esemakhaya lapha njengoba ngisho ukuthi indawo lezi zakombuzi konkukhwini isemakhaya kukudo kunye nje ubusho babekhala nangemgwaqo lapha bayicela imigwaqo ukuthi basondezele kodwa le ndawo isondelene ke futhi nomkhuze ngayibona ukuthi uma umgwaqo wela nje umgwaqo ufikile emkhuze kakhulu impela hayi bacela ke abantu bakhonzele Nkosi yami bawabhala amagama kwasho ukuthi ngithese ngeshungu ngiwela uthukela lamagama vela asala le ngemva kodwa ke abantu basenkukhwini hayi cha impela baxoxa nongqongqosho wabathembisa futhi ukuthi uyabuyela ngaphambi kuba kuphele lenyanga kulezi inkinga ababephakamisile esinye nje seyikole saya kusona khona lapha enkukhwini wazi wanikela ngopende sabona nomndeni lapha yanomunye okwakunenkinga nje umaye nenkinga kwakufuneka ngenelwele ngokusheshsha athathwa aphuthunyiswe esibhedlela umama sakuthokozela ukubona uhulumeni esebantwini esebenza nabantu namanje ke kuthiwa abantu abawuvala umlomo kodwa ke basilindele ukuthi sibuye khona lapha ya enkukhwini ngaleke ukuchitha isikhathi inhloko yoMnyango ngiyazi ukuthi ke ngoba ngomhla ka 31 October uyaqala kumzuliswano wesibili omkhankaso weHuman Papillomavirus ngilisho ngisheshe ligama oba ngacishe ngayiluma ngelilanga ngithi ngiyalisho kodwa nilinqamulela nithi HPV awusixoxele ukuthi iyini yona iHPV futhi ihlobene kanjani nomdlavuza wesibeletho ngiyazi ke mphathi inhloko yoMnyango ukuthi na kukhona nomunye umlaleli obebuzile lapha kwi-Facebook page yethu ngomdlavuza ngakudlulisela ke lo mbuzo ngizocela nawo usalisa usihlanganisela nawo lo Asiqale sithi Maphisa iHuman Papilloma virus uhlobo lwevirus oluneyinhlotshana phansi kwalo kodwa lolu esigxila kulo ilolu uhlobo lweHuman Papilloma virus esilunake kakhulu ngoba uma abantu besifazane kakhulukazi belithola lwenza ukuthi kube lula ukuthi babe nomdlavuza womlomo wesibeletho lolu hlelo le virus ke ikhona indlela yokukuvikela ukuthi abantu besifazane ingabalimazi enye yazo yikuthi bathole ivaccination sesawuthatha ke manje isinqumo sokuthi le vaccination ayinikwa abantwana besebancane bengakaqali ukuzimbandakanya ngokocansi isizathu saloko Maphisa ukuthi kuvamile ukuthi umuntu wesifazane angabi nayo le virus emzimbeni kodwa athi angahlangana nomuntu wesilisa ahlangane nomuntu wesilisa onayo le virus lokho bese kudinga ukuthi noma ngabe usuthi uyamvaccinate isikhona vele isiqalile iyona ungenzeka ukuthi akuyona le ezokwenza umdlavuza womlomo wesibeletho kodwa ezinye inhlobo ngoba kukhona namanye ama-cancers enziwa ile virus noma inhlotshana zakhona so siyaye sithi ke kumahala okokuqala ukuthi uvaccinate izingane siyaye sizivaccinate ngoFebruary siyaye sithi kune campaign yokuqala enkulu esihlose ngayo ukuthi asivaccinate abantwana bese kuba yile yesibili icampaign okhuluma ngayo nayo esifisayo ukucela ubazali ukuthi ababavumele abantwana bayo vaccinatelwa le human papilloma ukuze uma sebebadala babe namathuba amancane ukuthi bathole lesifo somlomo ukuthi babe nomdlavuza womlomo wesibeletho inhloso yileyo
yenziwa mahala ke human papillomavirus vaccination kanti naleya obuyibuzile Maphisa ebuzo ulungile lungi ulungi okwasobethu ubuza ukuthi kanti wenze njani ukuze wenze pap smear. Yebo uthi uma ufika la ezikhungweni zahulumeni kumele uzucele kunesi noma uyakwazi ukuyicelela nje wena uthi ngicane ngichecka phela ke yona le cancer le emzimbeni. Uyakwazi ukuzicelela Maphisa kanti nabo nesi kufanele babagqugquzela abantu ukuthi ba-check. Uma nje umuntu wesifazane uneminyaka ewu40 nangaphezulu uma emndenini wakini bekhona bake baba nawo lomdlavuza uma futhi kukhona izifo onazo ezidlela amaphilisi ngisho ngabe iminyaka yakhe ngaphansi ka40 njengo HIV kuyaye kufuna ukuthi uhlole kanti omunye uthola ukuthi uhlola nje ngoba wake wahlola kwenye clinic bamtshela indaba ezingemnandi ufuna ukuzoconfirma ke manje la ngakho akanikwe lelo thuba ahlole bese kubonakala ukuthi siyibamba kanjani ngoba umisheshe yabambeka kuyakwazi ukuthi umuntu aphile nje iminyaka ibe mningana. Owakwabuza omnye futhi khona la uhlelweni ebuza ukuthi ke mawusukhulelwe lo mgomo lo enikhuluma ngawo awusuye yini ingozi kanti futhi ke mawusukhulelwe yini okusuke kufanele kuyenze mase kuthola kanti kunokufufusa kokwayi cancer le. Uma Maphisa usukhulelwe okokuqala siqale la uthola ukuthi siyafufusa sekusho ukuthi wena kufuneka ubambisane nodokotela ngalendlela. Absolutely. Ngoba odokotela okokuqala bafike bathola ukuthi hayi ingathi ikhona into yokuthi ungahle ube nomdlavuza noma usukhona umdlavuza bese siqala ke manje sithi sesinakekela abantu ababili uma ngabe uthwele umuntu oyedwa eswini. Sesinakekela wena mama sinakekela nalomntwana. Sifuna ukubheka ukuthi ngesikhathi umntwana ukhula kahle akabi nankinga. Okwesibili sifuna ukunakekela ukuthi nawe njengoba ukhulelwe iimmune system yomuntu wesifazane uma ekhulelwe ithi kwehla. Abonakali yini kakhulu bese uma sesifike la sithi khona umntwana usengakhishwa akhishwa umntwana nakhona sivikela ukuthi angayitholi futhi le virus kuwena. Aphuma umntwana bese siqhubeka ke nokunakekela wena. Kuyenzeka ke Maphisa sithi awume ngendaba yokuthi awuvaccinate ngoba kwakona ukuvaccinate ngesinye isikhathi kwabanye kuba nawo imthelele ngemihle ama side effects akhona. Uthi usudlulile lapho bese sibona ukuthi sikumene nje ngayiphi indlela. Ngiyazi ukuthi inkosi yami omnye uzoyibuza ekhaya uthena ngoba usushidza into engathi ifaka ixaka kakhulu abantu besifazane. Abantwana ke niyengqugquza nje eminyakeni emingaka kufanele beqale ngawugoma kanti kubaleke ngani abantwana besifazane njalo amantombazane nawo awuthole lo mgomo. Maphisa phakathi kweminyaka ewu8 newu10 umntwana usuke sengagoma agomele human papillomavirus. Yingakho kunalama campaign okhulume ngawo enhloso ukuthi asibathole labantwana. Okwesibili sifuna ukubathola ngaleso sikhathi silindele ukuthi abakaqali ukuzibandakanya ngokocansi ngoba uma usuqalile sisuke singabe sazi noma ivirus isikhona noma ikafiki. Ngakho kusafe ukuthi simthole umntwana engakazibandakanye futhi enye buyihluphe wena Maphisa ukuthi kwabanye abantu abadala insizwa ziyahlupha. Umuntu wesifazane uzofika ahamba yovaccinate bese bane side effect enye ama side effect uthola ukuthi kune discharge ekhona ebuntwini bakhe bese lensizwa ithi kusho ukuthi khona ukukhohlakala khona la uchitha khona kanti side effect yingakho sibalekela konke ke lokhu sithi asimthole semncane sibone ukuthi simmene kanjani. Human papillomavirus lona ke ngabe iwona umdlavuza noma igciwane elithile kuyini lo human papilloma? Human papillomavirus njenge COVID ivirus njenge flu ivirus njenge HIV ivirus kodwa ukuba khona kwayo izinto ezenzekayo emzimbeni zingenza ukuthi umuntu agcine esenomdlavuza. Zingenza ukuthi umuntu agcine esene problem yesikhumba. Kwabanye kuba iproblem nje yesikhumba. Kwabanye igcine kuyicancer yasesikhumba ngayo le virus. So ivirus nje kodwa ngenxa yokungena kwayo emzimbeni ihlale igxile endaweni ethile inezinto ke ezenzayo. Mangithola kahle ukuthi nabesilisa bayayithelela abesifazane kwesikhathi osho ukuthi ke yize noma besigcile ekuthenini ke ingagcina ifaka abesifazane akhuloda nabo abesilisa bayaba nayo.
ika Maphisa ezinye zezizathu esenza ukuthi sithi abantu besilisa bahambe bayosoka ukuthi uma ungasokile amathuba amaningi ukuthi ibe khona ihlale nje ifudumale ivirus lapha ngaphakathi kupolonate maningana kanti uma ngabe ususokile uyakwazi ukuthi kube lula ukuklina usule kome ayiphili ivirus la kanti usuke ngalo ngokwenze njalo usuzivikele wena ukuthi ungabi nenkinga ezodalwa yile virus usumvikele nalo owakwakho okungenzeka ukuthi umthelele ivirus kodwa lokho asisho ukuthi icondom ayingasebenzi ayisebenzi khona bakwethambani yosoka ke senizwile kuthiwa kufuneka ume lapha uzizifo ngahlala lapha kushiselwe lapha kuphoroneke asambeni ke siyosoka ngiyayijabulela ke mayisi kanjalo inhloko yoMnyango uthe umgomo uma usufika ngoCovid kwangathi into esiyintsha abantu sebenakho ukucwasa umgomo engathi lento lekhulumisa iCoronavirus noma ke into nje engathi isilwane esithile kuthini uqhuquzela abantu ukuthi phela abaqhubeke nalemgomo esazivele siyithatha akusike ukugoma lokufike necorona lokwesikwaziyo Maphisa umuke wazalelwa esibhedlela sakwahulumeni maningi amathuba athi uzophuma usugonyiwe ugonyelwe izifo ezimbalwa and ngoba kuvama lokho kugoma kuyayikhulunywe nomama kuthiwe mama njengoba usumtholile umntwana ngaphambi kokuba niphume sicela ukuthi umntwana simnike lamaconsi awumjovo no ayivaccine noma simnike lomjovo oyivaccine ngoba kuvama abantu baye bangabi nankinga kodwa emva kweCovid ngenxa njalo ye misinformation ebiyenzeka abantu babe sebeqala bethi hayi ama vaccine ayabheda awakaza bheda ama vaccine empeleni sila sikhona ngeTB ngoba khona abantu abakwazi ukuthi ba vaccinate for iTB kuba kwenziwanga mhlawumbe ngabe iTB sihlupha kakhulu siyabaqhuquzela abantu ukuthi abayithathe yonke imjovo ngezikhathi ezifanele including ukuthatha umjovo wa iCovid vaccine Kama lohlelo KZNHealthChat.gov.za silishap khoma ke namhlanje sila eKokstad kumnandi eKokstad kumakhaza ngiyayithanda ke into enamakhaza Jodi ngoba inakho ukuthi kube nalokho ukuthi kumakhaza bese siyafudumala kube mnandi ke kanjalo nje nangu kusiza ke lapha kuFacebook page yoMnyango ethi ngicela ukubabonga besaphila ngithi nje enkosi ngithi danko ngiyabonga isibhedlela ienkosi Albert Luthuli staff inkosi kayisali makuthi kuyabongwa la kushuthi ngiyasola khona lo obatshela uthi ngenani manje ngenani ayisali inkosi sonke ngiyabonga abakwenza kwami na abakwenze futhi nakwabanye from uThabile Zulu ehluhluwe kwamduku ehluhluwe ayitsabona futhi inkosi phela isiza abantu kabavela wonke umhlaba nojikelele nomfowethu kuphumlani simelane uthi ngicela ke ukubonga omunye unesi noma sengimkhohliwe isibongo sakhe kodwa usebenza eKing Edward Hospital eroom 2B3 awu yazo bese shane room lapha sisibanzile sasibhedlela sakho mphathi ngangidutshuliwe ngoNovember 2021 indlela anakekela ngayo izigulu unozwelo kakhulu kuyasho ukuthi unobizo lomsebenzi wobuhlengekazi akayanga kulomkhakha ngoba efuna imali nje kuphela sengathi usisi ungangashintsha kulokho yikho ungahlala nje khona la ngahlala 3 weeks wonke kodwa wayehleze nomoya wodwa indeke indaba ayibhale lapha uphumlane simelane uthi wayemthinta azathinte nenhlamvu la yayingene khona ubone ukuthi hayi cha unesi uphathana kahle leyo nto esifuna ukizwa bakwethu abantu abamsukuziba inhlamvu ingenile inhlamvu ayiziba umuntu abantu bafuna ukuthindwa jabulise thinta inhlamvu uyangasho ukuthi wayidubulekile ufuna simelane lo yana lapha ya eKing Edward bakhotshwa ade ke ngokuchitha isikhathi asishoneke manje lapha ya IK Awareness Month inyanga le esike siqhuquzela ngempela ukuphathwa ke into yonke nje thinta ukuphathwa kwamehlo ngiyazi nje ukuthi mina ngoba ngifaka izibuko mawukuthi angiyifakile lezi zibuko amehlo ami ayafa mangiwasebenzisa izibuko ngayifakile kubalekile ukuthi uwazi amehlo akho uhlale kancancane uyowahlola noma sinesibhedlela kubantu mphathi sesambe nabo abahlola amehlo nakuma clinic konke amehlo ayahlolwa naseyibhedlela ayahlolwa kodwa ke silethe ingcwepheshi namhlanje udokotela wethu uThabile Molefe awusibingelele Thobsa usitshela ukuthi ubani wenzani emnyangweni wezeMpilo kwaZulu-Natali ngiyanibingelela futhi nonke balaleli
Ngiyabonga Mr Maphisa ngethuba. Ngithobile uMamthembu wakamlife ngisuka eMgungundlovu. Absolutely. Ngikhulele Ashdown. Awuzwake. Opposite iDindeli eHarry Gwala. Yes. Ngingapha eKokstad Usher Memorial ngokusebenza. Medical officer. Manje man wawusukhulela lapho wenza konke wasushiya thina ubalekelani lapha ngakuthina. Cha ubaba wasuka thola umsebenzi ngala eKokstad ngase ngamlandela. Hayi ngeke ngizwe kuthiwa intombi zangapha eMgungundlovu hayi ziyamlandela umkhonyana ayidlali. Mawufuna umuntu olandelanayo hamba eMgungundlovu. Awusihlabeleke mphathi ke dokotela. Yiziphi indlela esingazilandela zokugcina amehlo ethu esesimweni esihle? Yiziphi nje indlela kufanele siyisebenzise senze sure amehlo ethu ahlale right? Kubalekile ukuthi wonke umuntu ngisho kuthiwa awuzwa lutho awuna impawu awunalutho ukuthi uye emtholampilo uyohlola amehlo akho kuqhuquzelekile ukuthi uwahlole njalo after iminyaka emibili amehlo ngisho kuthiwa awuzwa lutho ubona kahle awunankinga emehlweni kubalekile futhi nokuthi udle ukudla okunempilo ukuze amehlo nawo ahlale sesimeni esikahle ukwazi ukubona kahle. Impela uyazi sikhulele emakhaya kuthiwa khona izinto ukuthi ungayibuka uzovaleka amehlo kunezinto waziwa ukuthi amehlo into ebaluleke kakhulu awukwazi ukuthi nje uhamba ubuka yonke into khona umthisha ke thina enhloko yoMnyango wayethi mayesijezisa athi asiphume sibuke ilanga siyolibuka ilanga ngazi uma amehlo amafa lapho ni siyolibuka ilanga ke ethi angithi kuthani ngashawa nina bukani ilanga silibuke ilanga ngaze ngabona ukuthi kunezinkanyezi elangeni ngeli ilanga ngingazi noma kwasengitringa mhlambe ngaleso sikhathi ngoba hayi kwakonakela manike yiziphi ke ezinye izinto ekufanele sijwayele ukuzenza ukuze singabeki amehlo ethu engcupheni. Kumele masiphuma elangeni sifake izibuko zamehlo ziyavikela amehlo ukuthi ama rays imsebe yelanga ingashaya emehlweni kuvikeleke ikhonya sithi ikhonya le emboze ihlo ibaleke kakhulu. Kubalekile mangabe usisebenzisa ama computer ukuthi sifake senze sure ukuthi ayikho bright kakhulu sehlisa iglare kwi computer nokuthi iroom oyisebenzisayo igumbo olisebenzisayo likhanye kakhulu nokuthatha amakhefu uthatha amakhefu mhlawumbe emva kwemizuzu engamashumi 20 minutes amashumi 2 thatha ikhefu ukuze uphumuze amehlo. Absolutely. Ikakhulukazi ngiyangibone laba abasebenzisa ama computer ngoba sonke siyazi phela isimo sekuba ukuthi ufike emsebenzini usebenza ngecomputer uyaphuma ekhaya uyobuka iTV uyabuya so yonke into abanye imoto zaba ispeedometer sekuba icomputer futhi ne-radio icomputer ne-air conditioner emotweni icomputer so ke ithini into nama cellphone bahlala kakhulu abantu kuma cellphone ningathini ke into ethinta amehlo ukwavikela ngabe ngempela khona abantu abangasalali ngisho ebusuku kuhlala ku TikTok lapha kwi cellphone athini ke into ethinta amehlo ngalezi zinto nje ezubuxhakaxhaka engisayikhulumisela. Yebo kubalekile kakhulu ukuthi singasebenzisi i-technology kakhulu ungabheki into i-computer isikhathi eside. Thatha ikhefu at least after 20 minutes uphumuza amehlo bese uyabuyela ke makuthi into ebaleke ngaleyo ndlela. Namafoni kakhulu same principle apply singahlali kakhulu emafonini wehlise ibrightness efonini ibe dim ihlo lizojwayela ilight encane lingaxhopheki ngaleyo ndlela uyalivikela ihlo lakho. So kubalekile ukuvikela. Ngabe ninazo mhlambe ke inhlelo zokuhambela ezikoleni eninazo njengoMnyango wezeMpilo? Yebo uMnyango unazi inhlelo akhona ama mobile units bakhona odokotela bamehlo abakwazi ukuhlola amehlo so kubalekile ukuthi umuntu ngisho kuthiwa ayifika ngake ngaleso sikhathi mobile umuntu akaye emtholampilo ukhona umhlengikazi emtholampilo uyakwazi ukuthi ahlole amehlo khona nje test basic ekhona yonke emtholampilo ikhona kuthiwa sineNhloko
la behlola khona amehlo akho ukuthi asebenza kahle yini makhona inkinga futhi uyakwazi ukudlulisela kudokotela wamehlo umhlengikazi. Absolutely. Ngizothanda ukuthi ngiyazi sisaqhubha kahle nodokotela kuhle konke umntibo wase Rome dokotela wethu Thabile Molefe esiphethe kahle kakhulu bengibona ngena icall la okay engathi ke isinqamukile icall inombolo yocingo ke ithi 0767047493 0767047493 inombolo lo ungangena kuyo ukwazi ukuthi ke nawe ulekeleleke. Bukhona yini ke ubungozi bokuthi uma uphethwe amehlo mhlambe wanikwa ibuko ebese wena ungayiqoki? Ngiyayazi nje le nto nazo zike isinde lapha uthole uyifakile ziyasinda sekuluma namakhala bese ethi umntana mina ngibeke eceleni lento le. Ibuphi ubungozi obukhona ukuthi usunikiwe kuyibuko kodwa asenenkinga amehlo kodwa wena awusayifaki lezi buko? Lokho akwehlukile nokuthi umuntu aye emtholampilo engaphilile mhlawumbe unomkhuhlane anikwa amaphilisi imithi yokulapha afike endlini ayibeke nje eceleni ayibuke nje ayisebenzise. So into efanayo umana dokotela ngikhumbuza enye inkunzi eyathi iphuma usathi ukhuluma nge-TB lapha mphathi yathi iphuma ngithi kwakudliwa kancane amaphilisi bayinika ukuthi ngoba ivakashe ekhaya siqala ukuba ngcono bayinika ke nanke uzowadla ekhaya njalo eksene emini ntambama bambhalela. Hawu inkunzi yathi ngabe kade ngasinda yawathatha waphikisa phezulu lonke yawashaya semtham kwavele zakhala. Manje ke ungikhumbuza leyo uma usuthi umuntu avela wathathe futhi awabeke eceleni. Balekile ukusebenzisa izibuko osuke uyiprescribe lo dokotela wamehlo ngoba kukhona lokho esuke ekubonile mayekuhlola ukuthi uyayidinga. So ungayisebenzisi ulimaza amehlo akho kakhulu kuzodala ukuthi kuse amamasela amehla asebenze ngokuyikhandla ke manje ukuzama ukubona lokho kulidele ekutheni uphathwe nayi ikhanda. Yebo so kubalekile ukuthi inakho futhi nalento ukwenza ugcina umubi dokotela ngoba unaka ukuhlina mawukuthi awubona lokho uhlinile ubuka sakuhlina sokuthi kungenza ugcina umubiza nje mangibuka mawunikwa izibuko ungayisebenzisi kodwa ke cha leyo ngazi amadokotela uyayiprove leyo. Hayi angazi approve le awukho kuye cha ngiyabona sebehlinile abantu ebuka umboni uyabuka ukuthi nanga umuntu akhububi lapho ngekho khona faka izibuko usho njalo udokotela ukuze ungabi mubi. Ufifiyela maphilisi ufifiyela accommodate lento engiyibona yiyo noma kusiyo lapha amehlo kusiwadonsile wadonseka ugcina umubiza kodwa manje kubuye kuthiwa impukane idonsa amehlo kodwa kusuke kusho umuntu angazi kuba nento eningi esure. Hey cha ngizwa kahle ke ubungozi ke noma ke unokuzwa ke abantu laba abafaka izibuko zamehlo bethi hayi lezi zibuko zamehlo sayiphela umuthi nawe hayi ayisaboni nazo kahle. Wenze njani kumuntu mhlambe isikhathi esinganani efune ngifake izibuko ngaso nomuntu ke lo faka izibuko zamehlo isiphi isikhathi kusefuneka ishintshe ngaso ba uhlangana nensizwe uthi hayi lezi zibuko iphela umuthi ukhona nomuthi enugcoba lapha ezibukweni bavele bethi abantu hayi sayiphela umuthi izibuko angisazi mina kumayilana dadi ke manje ithini into? Yebo kubalekile uyishintshe izibuko at least after iminyaka emibili. Okay. Kodwa ke ngicabanga ukuthi uzosho nodokotela osuke enza iprescription ukuthi ibuya nini ngathi ekhipha nje izibuko uyachaza. So kubalekile ukuthi mase kuyisikhathi sokushintsha izibuko umuntu ayoshintsha izibuko. Yebo ngoba ngeke isasebenza vele mase kudlula isikhathi. Mhlambe komnye uzoyibuza dokotela ngoba sengize ngakuthola ukuthi ke zikhona izinhlobo zokudla engingazidla ukuze kuqhuquzeleka amehlo amthabe right. Yiziphi nina ke niye nithi manibabheka abantu amehlo sethi cha ngoba usuphathwa yilokho amehlo akhalvindi nyengizwe abanye bethi ba short sighted abanye ngazi noma ba long distance kunezinto eziningi nje lapha ezishiwoyo ngalamehlo. Ikuphi neni igqugquzela ukuthi cha wena ngoba unalenkinga idla kanje phuza amanzi noma yenza ukuthi jima yini niye igqugquzela? Kubalekile ukuthi nje sonke sidle ngendlela ngisho ungakabi nenkinga yamehlo ukuvikela inkinga yamehlo. Kubalekile ukudla ibalance diet. Okay. Bese ke emehlweni kakhulukazi uvitamin A ubalekile. Okay. Ingakho uMnyango nayo necampaign ya vitamin A ebantwaneni. Khona umgomo wa vitamin A so utholakala ekudleni njengo carrots. Oh yes. Yebo carrot. Hayi sengizokhuma ke ngiyawuthenga nje la ilenke manje mangisuka lapha. Ucarrot wona koshaya amehlo lapha acoyisakale.
Shaya carrot maphisa uphinde uthi nqa utamatisi yabo. Notamata. Basho njalo phongolo wethi uyofuna utamata. Utamata awusuka madoda. Hey kumnandi kwaZulu-Natal. Cha ngizwa kahle ke dokotela. Angingachithela isikhathi ngiyazi ukuthi njengoba phela nisebenza zikhona nezinye izinto enifisa niqwashisa ke ngazo njengoba kuyinyanga yokuqwashisa ungathini kumlayezo wakho nje udlulisa kubantu bakwaZulu-Natal nase South Africa ke ngoba phela sihamba sifinyelele yonke eSouth Africa. Yebo ngingathi kubalekile ukuthi siphile sibambisene siwumphakathi sikhombisa uthando uma ngabe umakhelwane umbona la eshodi khona faka isandla ulekelele nasekhungwini zikahulumeni bakhona osonhlala kahle bakhona odokotela bakhona abahlengikazi sikhona siyabakhathalela abantu bakithi uma khona inkinga even if inkinga nje social sikhona uma khona inkinga medical mombona ukuthi umakhelwane uyakhwehlela mphelezele mkhaphe umyise emtholampilo kungaze kube nenkinga nesibhicongo la ekhona umakhelwane makhona inkinga mhlambe khona kwezokudla mawubona umakhelwane ushodi khona inkinga ekhona phuthuma emtholampilo uthola usizo sikhona sihlale akuvalwe ezibhedlela kuhlale kuvuliwe for that purpose ukuthi siyafisa ukuthi sisize abantu bakithi ngayo yonke indlela not just ukulapha ngokwempilo even holistically ngokwengqondo nangokwenhlalo nje yebo ayisibonge kakhulu dokotela Thabile Molefe ekade ke siphethele kahle kakhulu inyanga le yokuthi kubhekelele into yamehlo sibonge dokotela ngesikhathi sakho osiphe sona ngizodlula ngejubane ke ngiye lapha kwi Facebook page yoMnyango ngicaphune nje abambalwa uthula sizo mthabela uthi ke mina ngizibonga mina myself shuthi inkunzi malanga ke le khathele umsebenzi ufuna wangena wathi ngicela ukuyibonga bese shaya uludu uhleko lapha uthula sizo mthabela akasasho ke nokuthi uyibonga nje ukuphi kodwa usukuma nokubonga akasukumi nento eziningi omuhle siza uthi usemondlo eclinic yaka B usister Xaba ngithi nje sengathi angashintshi ave ewenza umsebenzi wakhe ngothando ebese kuzothi ke abanye ke sizolokhu sibacaphuna nje kwi Facebook page yoMnyango khumbula igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za silishadcom uhlelo namhlanje sila eKokstad kumnandi ngempela kade sizeke emcimbini omkhulu awuchazile umphathi inhloko yoMnyango uDokotela Sandile Tshabalala uthi sizokwenzani la nanga uThabiso Mavundla ePeter Maritzburg dumela Thabiso yebo sanibonani uyaphila mfowethu kanqangeka sikhona mfowethu baphila abantu emgungundlovu kanqangeka amakhazana ngiyatheka ukuthi hayi nangapha kushubile eKokstad uyabona ukuthi hayi yathululekile yebo kuthini ukuphawula kwakho mfowethu Cela ukubuza manje sifo lesekuthini HPV njekancane nje yes kanjalo ukuthi lesifo lesi mhlawumbe nabantu besilisa siyabaphatha noma ukuthi siyabaphatha eziphi impawu abanazo impawu hayi ke ngenhlanhla ngiphethe umnikazi waso lapha iyona iphasa kakhulu iHPV udokotela uzokuphendula emoyeni yebo okay nangu ke uphinda lo mbuzo bese ubuzile nasekuqaleni kodwa nje mgoqele ngejubane ngoba sengifuna ukudlula ngiyele kuma-ambulance ayike into engiyithanda njenge-ambulance ngiyithanda uyazi ngithanda mayisikhala ithi wi kuvele kube mnandi ubone ukuthi hey yakhala le ambulance kodwa ke nangebuza bakithi iHPV le ubuyichazile kodwa ke into ebaphathayo nabantu besilisa mayibaphatha impawu ithini uthi nje halamusi iyabaphatha angathi abaphethe HIV yatholakala kumuntu wesilisa okay HIV yakwazi ukuthi izenze izifo kumuntu wesilisa okay ezinye zezifo kungaba ukuthi esikhunjeni kube khona amabala enzakalayo bomunye uthola ukuthi esikhunjeni cancer enzakalayo isibindi singathindwa i-Human Papillomavirus so umuntu wesilisa umuntu wesifazane ama risk makhulu uyakhumbula ngithe uma ngabe sikhipha umntwana siyasiqinisekisa ukuthi akayitholi izifo including syphilis inhloso ukuthi uma ke yangena emzimbeni wakho umzimba sekwana generate ama antibodies kanti thina sokunika
thina esazi ukuthi lawa are safe. Yes. We are now safe from human papillomavirus. Ayike ngiyathemba ucaciselekile kumfowethu lapha ya eMgungundlovu namaphethelo njengoba ngishilo ke bakwethu ukuthi ke sino mama uDumisile Nxasana engizothatha lethuba kumbingelela bese ngicela azisho ukuthi ubani wenzani la mina. Ave ngithanda iuniform yenu. Ngicane ngitshontshele phela nami bakithi ngigqoke nje noma ngingesilona lapha kwezama ambulance. Ningiphe njengoba inhle uniform izibe no tie labo ngathi abamabhanoyi. Ngiyabona nawe ngezwe kuthiwa sinawo namabhanoyi angithi ama ambulance. Ngiyabona mhlawumbe uyena oshayela ibhanoyi. Nawe suke benzela ukuthi bagijime bese idukule lithi yabo. Lidize emoyeni. Absolutely. Ngicela usitshele ukuthi ubani okabani wenzani eMnyangweni. Ngibonge baba uMaphisa ngicela ukubingelela e-studio. Absolutely. Ngibingelele nobaba uDr Tshabalala eshodi wethu. Igama lami ngiuDumisile ngokaNxasana. Ngisuka endaweni yaseNhloko kaGudla ucingo. Awusuka high flat kaQwathaza. Exhopho Namhlanje. Suka. Manje labathe ayikopho. Basuke sebethini mabethi ayikopho. Hayi kuba isilungu nje kona akushoke kahle. Liseqhopho lapha nasubanini madoda. Yebo ngokusebenza ngikhona la kwa Department of Health eMnyango wezeMpilo. Absolutely. Esikhungweni sama-ambulance eXhopho ngaphansi kumasipala ubuhlebezwe. Ngisebenza khona njengo sub district manager wakhona. Absolutely. No, ngiyakubona ukuthi umuntu omkhulu kakhulu lapha mawuyichaza lento oyishoyo ngiyabona impela ukuthi hayi nenhloko yoMnyango isilokhu iyayiqalaza na uthi imini osaphethe la noma kuphethe yena nomuntu. Hayi impela ngiyakubona ukuthi hayi ke kuhamba kahle kakhulu. No, sesibone kunezikhathi la nina manibizwa njengabantu bosizo lokuqala olufikayo. Uthola ukuthi umuntu ekhaya unento naye ekumele mhlambe beyenza ngesikhathi benilindile ninanizofika. Kukhona ke enye into ekhunywa ngayo kakhulu ekuthiwa i-first aid. Mhlawumbe awusiqalele lapho nje ukuthi iyini i-first aid, yini le esuke ibhekelele ukuthi yenzeke umuntu uma kuba nenkinga njani nayo nesike nikhuluma ngani manikhuluma ngo-first aid. Yebo ngiyabonga baba. Uma sikhuluma nge-first aid isuke sikhuluma ngezinsiza zokuqala. Absolutely. Osizweni oluphuthumayo. Kulapho ke uma usekhaya kulindelekile ukuthi kube khona into oyenzayo ngaphambi kokuthi kufike aboMnyango wama-ambulance noma imoto lobo uyisho ethi wi. Awungithanda ukufa. Kuyabe khona lo sizo kufanele kulwenzeke ngaleso sikhathi. Ziba ziningi-ke izimo ezehlayo ke emakhaya ngokuhlukana kwazo. Ngaba abantu abazithwele abantwana mhlambe bayazishisa mhlambe ubekanga kahle iketela lapha ingane ifika idonsa iketela. Ngaba abantu abalimele abanye bayashayana abanye bayadubulana kanjalo. Nezimo ke nje zasemgaqweni nazo futhi ziyayidinga i-first aid. Singabala kube kuningi nje. Kuningi. Mhlambe ke omunye nje ngiyazi ukuthi yena izikhathi eziningi uthothi sihleli la nakho sisemakhaya abantu sebeyagwazana bese kuduma impoti yaneke imekhanda ukuthi konje umuntu mayegwazwa yini yokuqala kufanele ngiyenze mina ngisabize iambulance. Oh makhona ukwaziwa. Yes. Siyahlangabezana impela nalezo zimo ezikanjalo. Emangabe usekhaya ke into yokuqala okufanele kuyenza qiniseka ukuthi wena uphephile ke sibiza ngama gloves ezandleni ukuthi awukwazi ukuthinta umuntu onegazi ungafakile ezandleni ukuphepha kwakho kubalekile kuqala. Absolutely. Ufanele ulo muntu umsuse abesendaweni ecocekile kungabi indawo la engazathole khona infection. Uphuthumeke ngebhandishi imali ikhona ekhaya. Uma lingekho nje nebhandishi ungathatha ngisho umnqwazo kagogo nje ekhaya usebenzise wenzele ukumbopha umbhandisho wenzele ukuthi angophi kakhulu khathi ke usalindile iambulance. Ngiyajabulela ke leyo ngoba sesinayo ke Clue 10 siqikelela igazi leli siqikelela ama hand gloves kodwa ngazi ke phela i hand glove nje angiyazi ukuthi ithathwa apha ekhaya mina. Maye ngekho ke hand glove mhlambe yini ke singabe siyenza nje. Singathatha noma uplastic ngisho uplastic wesinkwa nje yebo ufake ezandleni wenzele ukuthi uvikele. Nami ke manje lapha ekhaya impela ngoba nasi isinkwa ngiyasikhipha ngisilahla lapha ya ngifaka isandla ngiyaphuthuma ngiyalekelela. Yebo kunjalo manje. Absolutely. Kukhona ke lenenye esibhlungu esibona uyenzeka kakhulu la eSouth Africa la uthothi imoto izonquphuzana ishane emahlanze bephuma abantu beshuthe kube ukushutha nje first aid yabo. Hawu Nkosi yami akhale lo hawu Nkosi yami ngicela ungidonsa ashuthe lo ashuthe. Nina nithi uma umuntu efika esimeni sengozi yini uqala esayibizile iambulance engabe eyenza ngoba phela ikhona into ethena mhlambe ke kungaba nongozi ngilekelele yini engozini ke manje naye ingozi ngiyayifica ngiyathatha ifoni ngifonele iambulance but yini oqala kufanele ngiyenze mina esengi on the scene. Uma ukhona kwisini uhlangabezana naleyo ngozi kanjalo ungakuphuthumi kakhulu umkhipha umuntu lapha o entrapped
ngoba ama damages kuyena avele maningi engathi nje uthi uyambamba useqega umqala kwenzeka yonke leyo nto usumhlephula mhlawumbe uyamhlephula noma mhlambe uliphuke nengalo uzophinde uyiphule kakhulu futhi ingalo ke kusize ukuthi ke nje naye lo muntu olimele uloku mreassure nje yes ambulance manje ngokusheshsha uzophila mayikhona kodwa futhi indlela yokumbandisha na ungaphinde umbandishe futhi yebo nakhona njalo uplastic ubheke lapha eceleni mawukhona nje uplastic begrosa ulahle lapha yayigrosa don't uplastic ufake nawe ulekelele uqikelele ukuthi awumhlephuli ukuthi nakuthi imoto imbambile mhlawumbe ungabeka ungenelela kakhulu mina ngikuzwa kahle kuphephile yini ukufaka umuntu olinyazwe emotweni uyihambisele yena nangu kwese ngimbonile imkhiphile yamrola ngimcaphune ngimqule ngimfake kweyami imoto ngimphuthumise esibhedlela kuphephile ukwenza into efana naleyo siyasibona kona bekwenza kona akuphephile kahle hle ngoba kulapho ekutheni uzivukulele wena wamkhipha emotweni lapho cause more damages futhi kuyena lo muntu lo kodwa ke sithi ke phela ke okunokuthi asale sephangalalela lapha yana usuzamile ukululamisa umphefumulo wakhe ngoba ngisathi khathi sisalinde iambulance yes no hayi siyabonga kakhulu enye ke into esiyibone kakhulu la njengoba nje kunomoya manje la KwaZulu-Natali ziningi indawo ezishayo uthola kuyasha kokunye kuze gcina kusha nendlu kusha amahlathi yiphi into eniyeniqwashise ngayo kakhulu ikakhulu azethinta umlilo ukuthi mawusubona ukuthi umuntu uyasha ngale yabona nje ayikho into ebhlungu njengokuthi umzali uyayibona indlu yasha ingane yakhe iphakathi ufuna ukungena nawe phakathi emlilweni uyokhipha ingane yakho ngoba kusuke sekuthi nawe ubona impilo yengane yakho ukuthi kuthini ukuyala niyenibe nakho ke entweni efaka umlilo nakho sekunomlilo gadi 1 no 2 no 3 yebo esimeni somlilo kona ke izigameko ezenzeka kakhulu futhi nakule ndawo yethu sesikhuthaza kakhulu ukuthi wena oyi first aider phepha kuqala bese futhi uphephisa nabakhona eduzane ukuthi mabaqhele bangasondeli lapho uma ikhona indlela ngoba isimo somlilo asisihle ngempela ukuthi ngathi umuntu engaphakathi nawe usufuna ukuyongena unjengobunjalo nawe ungaze uphangalelele khona lapha sesikhuthaza ukuthi okungcono uma ngabe ikhona ngempela indlela besana ugqoka ingubo ezimanzi mhlambe uthathe no blanket omanzi mayikhona kodwa indlela kuphela bese uzama ukuthubeleza ke mayikhona indlela kodwa futhi uphinde ubabize nabezicima mlilo ukuthi beze nabo bazolekelela bafethu kodwa bese nigada nje kakhulu ngoba mawuyibona ukuthi yoma lengubo obuyifaka manje jika ngejubane ubaleke ngempela futhi senawe kome wena la ngaphakathi bese uyasha ngoba inkinga indaba omlilo nentuthu ke njalo ngokunjalo omunye ke uyothola omunye umuntu uyayibona ukuthi indawo isenentuthu abese funa ukungena yena entuthwini ngiyacabanga ukuthi umgomo ofanayo ukuthi ke asigwema indawo enentuthu sigwema kakhulu indawo enentuthu ngoba nayo iyahilana futhi ibanga ukuthi ungakwazi nokuphefumula ke absolutely enye ke dadewethu siyibone ile efaka amanzi siyazi kamabhisha avuliwe manje namadamu ke nkosami sekuzoqala ukushisa abantu bazophuma beyobhukuda emadamini kwasha kwacima umuntu osegwilizile yini oqala kufuneke ngimenze ngiyangibona bemqabule lapha ngize ngiqede wezeMpilo kangaka bemqabule ngingazi kumayelana nani yini esimsiza ngayo umuntu ogwilize emanzini umuntu ogolize emanzini mhlambe mayisephumile usengaphandle into efanele sigade kakhulu ukuthi simbheke ukuthi uyaphefumula yini kona ngoba into ebalekile ukuthi akaphefumule asike sithi uyaphefumula ke zama ukuthi ke umkhiphe ingubo lezi ayigqokile ezimanzi kubuyiselwe ingubo ezomile nimbathise ngoblanketi uzama ukumlalisa ngecala lesinxele okungenani bese akwazi ukutsheka ikhanda khona ezokwazi ukuthi adrain amanzi lawa bese ngene ngaphakathi kuyena nisalindile nosizo lokuqala liyeza futhi lisendleleni dokotela mase bemqabula lapha kusokwenziwani ngisaba bemphampe bemgene ngesinqandi kusuke sekwenze njalo khona lento bathi bona i-kiss of life emaphisa lo qatshulwayo ilo osuke engakwazi ukuziphefumulela zimbili into ezisuke zenziwa okokuqala uma ngabe umuntu esenkingeni kuyaye kubheka ukuthi uyaphefumula yini uyaresponda yini ngoba suke sithi uyaphila noma akaphili emva kwaloko uma sibona ukuthi hayi
kukhona okusekhona sibona inhliziyo yenze njani ingakho ke besebenza nalento yokupressa esifweni basuke bengasikhipha manje eswini awubakithi bajaha inhliziyo ukuthi ayishaye bamphefumulele ngoba zimbili izinto ezidingayo emzimbeni ilo moya hayi ikhapho yilo ikhipha ikhapho dioxide khapha noma ikhipha ngithi la ukhipha icarbon dioxide dokotela angazi noma ngithola kahle angithi ke thina sisuke senza kanje emaphisi thina sisuke sithi uma ngabe ngiyudonsa umoya lo la emlonyeni une carbon dioxide ne oxygen uma sekukhipha sengikhipha ikhapho so angithi ngizoyivele ngithi nje bese njoba ngudonsa ngufakala ikhona le oxygen kodwa lokho akubalekile kakhulu okubalekile ukuthi ngiyifakile oxygen okokuqala okwesibili ngiphusha ke lamanzi ngivula ngenkani ukuthi amapipe lawa wavuleka nenhliziyo kona isebenza kodwa ke manje sekwaba nenye ke into eyivalve ofika uyibeke la ukuze lokuqabula angithi sekhona izifo human Papillomavirus nje ungathola ukuthi unesilonda la nawe unesilonda uyithathile ngakho konke efakwayo la ebese ke loku siyaphefumula kanti iphinde isize kutheni yenze ahlale umlomo lo uvulekile akasekho in control angithi so ifakwa lento kwayena uma kwenzeka akwazi ukudonsa umoya vele kuvulekile kumafilimu ngiyangibona kodwa kwenzeka kumafilimu kuphela ngapha kubantu ngiyabona kunzinyana ungadonsa lo moya enye ke esiyibone lapha isikhathi sesingasekho ngakuthina ile umuntu oshile nakho ngiyafika ke ushiswa amanzi umuntu yini kufanele ngiyenze yokuqala kwi first aid amyephuzile livele la wiketela lamanzi lamuthi yephu ngenze njani ngiyamhlikihle ngibona phela egijima ngiyamhlikihle amhlikihle awuseyoqala umuntu bampofu ke manje la hlikihle khona yini eyokuqala kufanele ngiyenze umuntu osebhunyelwa amanzi abilayo umuntu osethelwa amanzi abilayo senesilonda esisimanga lo muntu fanele simsuse kuleyo ndawo leyo kulawo manzi lawo qala siqiniseke ukuthi usephephile ngapha eceleni sisuseke nezingubo lapho lelimele khona sikwazi ukubona indawo lelimele kuyona absolutely sithole indwangu ehlanzekile bese sifaka amanzi ayaphuma efrijini lawa nje antukuntuku bese simthi nje lapho senzele ukuthi sipholise isilonda ngoba sakumbambatha ukuze kuphume ukushisa lokho kukuyena ngaphakathi awubakithi kodwa nalapho usalinde iambulance kubaleka ukuthi nihlale babiza beambulance bafike futhi ngibonile ke seninyusile isikhathi dokotela seambulance yokufika kweambulance ikhathi senikhuphulile siyashesha iambulance kuba khona inqinamba lapha nalapho kodwa ke senithe ukusikhuphula isikhathi siyazama maphisa ukuthi ikhathi yama-ambulance ashesha afike lokho inkinga kuba ukuthi wona ama-ambulance angakanani akhona bese kuba ukuthi kukhona umthetho obalawulayo ovela ku-HPCSA othi kunezifo ezithile uma ngabe ungeyona lento esithi i-ALS Advanced Life Support person noma ungafika uzofika ungenzi lutho zonke lezo zinto zinomthelela kodwa futhi okunye sesikwenza ukuthi izimoto zethu ezihambayo ngithi imoto ihlale iyo repair ihlale iyo service sesiqinisekisa ukuthi ayisheshe ibuye ukuze zibe ningi izimoto nabo ke abama-ambulance ukuthi babe khona babe seduze bangathi satitshwe kodwa babe la eduzane ukuze babe lapha eduze sabe sesithi maphisa abezukulinda mina ukuthi ngiyoze ngisho ngiseMaritzburg ukuthi sukani niye kulapha bala ngezansi bathi haya sizukuya sisalinde ikhole evele eMaritzburg uma kuthi kwenzeka ingozi la bayakwazi ukusuka bayela sebezosho sebefikile sesisukile saya ilezo indlela ke sithi akusheshe ngazo mhlambe ke omunye umleze engingafisa ukuthi ke uzongena asiphe nje ama tips amancane manje for abantwana abasebancane ezintweni ezifaka poison nakho ukusha lokho angathina ama tips nje ongabaphonti cha izingane asiyigadi ukuthi ingaze zithole sezidla into ezino poison nani nakho ukusha lokho ama tips nje onenwanika abantu manisuke nekhuluma nomphakathi emphakathini siyasugqugquzele umphakathi wethu ukuthi kunabantwana abancane emakhaya ikakhulukazi njengoba kunane load shedding manje siyayithenga uparafini ukwenzela ukuthi sikwazi nokubasa izitofu uthola ukuthi ekhaya sebethenga uparafini ngesigubhu se drink mhlambe istone so mangabe bewubekile la ekitchen umntwana uyafika uyathatha uyaphuza yena ngoba utshela ukuthi unemenite nasekushiseni futhi amaketele emakhaya
Akufanele itofu sizibeke eduzane la kunabantwana khona. Ngaso sonke isikhathi nje abantwana fanele sisuse izinto eziyingozi eduze kwabo ngoba bayalimala kakhulu. Kuthibe nenkinga bebefaka uparafini kuleli ibhodlela leSky vodka wayesenayo ethi qethu webhekisa phezulu kanti uparafini. Manje ke lokhu kufaka emabhodleni nezinto ezibucima ukoma asingafaki izinto ezinokupoison. Cha dokotela okubalekayo ke maphisi ukuthi uma umntwana esewudlile lo poison asingathi ke sesiyomxokoxa ke sifuna ukuthi akawuphalaze poison. Okay. Akawuphalaze lo paraffin ngoba ngesikhathi ungena uyalimaza uparaffin lo. Okay. Ngesikhathi ubuyisa futhi uyalimaza futhi. Kungenzeka futhi athe ubuyisa bese ufaka emaphashini alimale kakhulu. Ngcono umuse esibhedlela bazofika khona kunama tubes afakwayo either nakho uyabona ngathi ukulungeza emedunze ngangikho bamfake kwenziwe le suction ukuze umntwana akwazi iziphume lezi zinto. Leyo kuphuzisa ubisi ingaba khona ngangabe ibikho ngoba ubisi lu neutral in terms of pH yalo. Lokho kwenza ukuthi if impact ingabe ibikho khona engayithandi angazi ukuthi yini umsebenzi wekhokho. Ngcono sabaphuzisa. Hayi kuthiwa mawuphethwe isisu, mawuphethwe ikhanda, mawuqumbile, mawunomkhuhlane, uzifo zonke. Absolutely. Cha, ngicela dokotela ke ukuthi nje fahla umphakathi lo oqhubekayo nokuthi mabebize iambulance bese behlukumeza abantu bethu bama-ambulance. Ngicela ubanikeze umyalezo othe ukushuba shuba. Leyo noma phisa iyafana nokuthi lo muntu usuke ebulala kodwa kungenzeka ukuthi ubulala umuntu wakubo. Absolutely. Sathi uma siqala ku94 sathi thina manje sesiphethe izinto. Absolutely. Siuhulumeni izinto kezikahulumeni ezethu kusho ukuthi asiyi-own thina le ambulance. Okokuqala kwesibili senza ukuthi nabo basabe ukuya eindaweni. Uma ungambuza nje uzokutshela ukuthi khona indawo kuthiwa mabebizwe kuzo baqale bemancane kancane. Lokho kwenza ukuthi abantu bakulezo indawo kube yibona abazokhalita ama-ambulance awafike ekuthini. Kungenzeka ukuthi njalo abazali bakho. Siyafisa ukuthi umphakathi awubambisane nohulumeni. Uqinisekise ukuthi ama-ambulance nezinye izinsiza zikahulumeni zisafe zisemphakathini. Ngakho okubalekayo abangadutshulwa abangashaywa azingantshontshwa futhi nezimoto. Hey siyabathanda labantu ngebhadi ke kulolu hlelo asivalelisi kodwa siye sithi nje kulungele ke bye.